Angikubingelele ngomukele kuyona ngichannel uPastor Winningi igama abantu bangazi ngoXolani inokho kaNkosi nje abanye futhi bangazi ngoPastor Winningi. Ngiyakwemukela kakhulu ngiyathemba ukuthi usaphatheke kahle izinto zihamba kahle ngiyakufisela nje futhi nezinto zihambe kahle nje ku relationship ngoba yona into ebalekile ukuthi ke izinto zihambe kahle ku relationship yona into esiyifunayo ukuthi abantu bajabule uma relationship haba abantu bangabe nenkinga ba enjoy base relationship baba kube nezithelo zothando. Namhlanje ngikulungisele izinto eziwu8 efanele uzi-avoid noma amaphutha awu8 ufuna ukuwagweme ku relationship yakho. Siyazi ukuthi ke kuba ku relationship sometimes is bit tricky because sihlezi dibana nama challenges every day, almost every day, maybe almost the entire relationship if usinganakanga. So ngenzeka kuma problems manje noma kunamaphutha amaningi enzakalayo ngenzeka awekho okay, kodwa kuma ukuthi kukhona amaphutha akhona mina ngilungiselani awu8 kongazi ukuthi uwagweme ukuze relationship yakho ihambe ngendlela right. Into yokuqala engiyibona ibalekile ku relationship ukuthi ufuna uyigweme ukuthi uthi there is nothing wrong. Kuyenze ukuthola ukuthi kunenkulumo mpikiswano between nomuntu wakho umuntu wakho uyakubona ukuthi kune tension between wena naye yena kubuza ukuthi is there anything wrong uthi wena nothing wrong yabona. So ukusho njalo kufanele ukugweme uma kunenkinga uma ungaphathekile kahle ekubuza umuntu wakho futhi vele ukuthulule kokho ngaphakathi kwenu usho whatever suke kuphethe kabi whatever suke ikuhlupha noma ikuphazamisa ukuze nikwazi ukuyixoxa nindlule kuyo ngoba uma uzothena there is nothing wrong perhaps 1 or 2 days later or a week later or a month later lento ingaphindi uyivuse because anzange unidile ngayo indlulu. So kubalekile whatever ibhekana nayo unidile nayo ngesikhathi leso unikwazi ukudlula lona. Okwesibili ekubalekile ukuthi ugweme to walk away ukuduba uvele usuku uhambe. Ngicathi akufanele ukuconfuse walking away nokunikezana ispace. If ukuthi ninenkulumo mpikiswano or niyaphikisana nizwani kodwa khona la ningakhona ningatholani kahle khona, don't walk away. You rather if uyabona ukuthi anger awusakhona ukubekezelela nokwesuke likhuluma ngako, you rather cela excuse ukuthi no usacela ukuthola ispace kancane uyoshaya umoya and then nizokwazi ukuthi nikhulume later other than uvele udube uhambe ugankaza isivalo ugankaza umnyango usaphaza izitsha wonke lento leyo ungakwenzi lokho. Kanti okunye okubalekile ukuthi okwesithathu okubalekile don't react on emotions. Uma kungenzeka uthola ukuthi kunento esolisayo umuntu wakho, don't overreact because ucabanga ukuthi hayi maybe wenza something wrong behind your back. So isibonelo uma kungenzeka ukuthi uthatha ifoni yomuntu wakho uthola ukuthi kune message or a text message from ku ex yakhe, don't just assume ukuthi hayi futhi bayaxoxa bafuna ukubuyelana or bayajola behind your back. Just wait for umuntu wakho maybe uzokuchaza no ex yakhe ibifuna ukuthi ibikhuluma ifuna ukuthile noma ikade ifuna ilaugh back but yena uresponde what other than kube wena ozo overreact kulento leyo or bese uya assume because lokho kungenza ukuthi ngicine sekune tension between the two of you abona ukuthi wena awumtrust. Rather wait for isikhathi is right azakwazi ukuthi yabuye kuwe akuchaze ukuthi kwezakalani. Okwesine okubalile ufuna ukugweme ku relationship yakho ukuqhathanisa umuntu wakho neex yakho. Abantu abaningi banobheka ipattern usuka kwenye relationship angene kwenye relationship but abuka ama pattern ukuthi izinto ezenzeka ngale kwi past relationship whatever yenzakala echayibe similar naleyo abese cathi yingoba maybe uyafana nalo muntu lo asuka kuyena uthola ukuthi ngizokwenza isibonelo uthola ukuthi umuntu le ex yakho masisize senzo hlukana ibingasayibamba ifoni yakho or ibingasa return ama calls wakho in time and kungenzeka ukuthi ufonela umuntu wakho njengamanje angayibamba ifoni but to assume ukuthi ingoba esefuna ukulahla ingoba isiyajola kungaba into wrong ngoba kungenzeka ube busy ngaso isikhathi leso uzobuya kwena yabo other than saying no uyafana uyabo. So ungalingi uqhathanisa umuntu wakho wonke umuntu unendlela enza ngayizinto amaphutha ex yakho ngeke afane namaphutha azenza umuntu wakho. So abantu ba unique wonke umuntu unique, so don't compare your ex with your current partner. Okwesihlanu kubalekile efuna wenze sure ukuthi uyagwema uma ku relationship to keep a score. Never keep a score. Umuntu wakho umenze iphutha waxolisa ungabe iswena uthi nami ngoba ukwenze iphutha so ngifuna ukulenza nami iphutha just to keep a score. Don't do that, never try to do that. Umuntu wakho mexolisa akamxolele nindlule ningcwabe lokho nindlule kona niqhubeke nempilo. Okwesithupha
don't hold back. Lo okwesithupha kucishe kufana nekancane naloko kwesihlanu kodwa kona ke into ebalekile try to be fair. Ungalokhuzi ungaphi noma unganikezi okuthile kumuntu wakho because expect ukuthi akwenzele the same in return. Don't be generous towards umuntu wakho and expect ukuthi naye uzoba generous, yabo? If you are give without expecting anything in return. Give without expecting ukuthi that person will give you the very same thing, yabona? So love without expecting to be loved. Love uthando luzoza naturally nakulo muntu wakho. Don't expect them to, when you love them then they should love you back at the same time. Don't give them whatever you want to give them and expect tomorrow they must give you lento leya osukubanikeze yona, yabona? Just give, truly give, pour out lothando nalo, that generosity yonke le empatho emnandi care onayo imnikeze umuntu wakho freely, yabo? Ungagodli, ungathi abanye abantu basaba ukuthanda agodle uthando lwakho ngokusaba ukuthi uzotshala unikeze uthando anikeze umuntu wrong. No, umthande if a wrong but wena wenzeni umthandile. Don't hold back uthando because usaba ukuthi uzolima uthanda ukuthi you are too clingy or you are desperate. You are not desperate but you are doing it naturally. Very uthando is naturally, you are giving what you have. Okwesikhombisa noma kwesi7 okubalekile, don't threaten your partner to break up. Uma kwenzeke niba ne-argument niphikisana nilwa, ungaloko uthi uzama ukuthi umsabise ngokuthi nizohlukana. Akusiyona into ongadlalela kuyo le ukuthi njalo every time niqaba nomuntu wakho wena usabisa ukuthi ke uzomala noma nizohlukana. Lokho ngenye izinto engakhubaza i-relationship noma iphazamisa uthando nanomshado wenu futhi, ngoba usho ukuthi wena la you are not committed, you are not determined to make the relationship work or lo mshado usebenze. Ngasonke isikhathi ubona kulula ukuphuma, yabo? Number 8, assume ukuthi upartner wakho uzoshintsha. Don't confuse compromise and a change. Sometimes people will never change but they might or they will compromise because wonke umuntu unique, wonke umuntu unendlela aphila ngayo, wonke umuntu unezinto azenzayo. So uma singena ku relationship because we are two different people, then umuntu uzozama ukuthi a compromise certain things. So when don't force ukuthi achange, ungampress ukuthi no akashintshe into lesise, but at least wait for that person to try to compromise in certain things so that azokwazi ukuthi accommodate nawe as umuntu wakhe kuleyo relationship. But when don't be too hard ufuna ukuthi ashintshe umuntu wakho. So ngiyacabanga ukuthi konke ngitshele kona ko8 uzokwazi ukuthi ugweme ku relationship yakho noma emshadweni ukuthi izinto zizokwazi ukuthi ngisambe kahle, ngoba sometimes amanye ama relationship awapheli ngenxa yabantu abangaphandle but aphela ngenxa yezinto esisuke sizenza nezinto nangendlela esisuke sikhuluma ngayo nabantu nangendlela esibehave ngayo kubantu esiyisana nabo. Ngiyabonga kakhulu ukubukile. Don't forget to subscribe, don't forget to share i-video nakwabanye, ubatshele invite bonke babuye ba subscribe kuyona i-channel lena, and don't hesitate to comment, to ask any question onayo. Mina ngupastor wenu ngiyabonga kakhulu. Oyifisela kona othandweni uNkulunkulu akunikeze kona njengoba kunjalo.